Nginogandaganda njengamanje. Uqeda ukuphuma estate hayi ngeke ngingaze ngiye kude kakhulu le imbali. Oh lezi hayi ihlahla nje. Zibuya. Engatheni. Zibuya. Sinandazi nakama. Oh ne secret admirer. Ufihli. Ubalo ufihli. Akubi homework yabo babukeni. Baqagele. No baba ngiqhatha nosisi. Usisi akayazi yonke lento. Akayazi. Akayazi. Ninengoma ndawonye noMashelele. Yebo sinengoma ndawonye sinobhuti Mashelele. Yes. Ibimnandi performance by the way. Ni blenda kahle stage. Have you been practicing mhlambe nenza ndawonye noma nje nithe hayi sohlangana khona stage? No, ngathi ubugagu busebenza lapho ke. Sikupracticeile ngokuxoxa ngomlomo. Ngoba siba abantu abahlala ndawonye. Kodwa sikwenzile nje ngomlomo, sakuperforma sakuqeda ngomlomo. Sase siya kubantu vele sesazi ukuthi siyokwenzana. Ngenhlahla ke kwaphumelela kwahamba kahle ngendlela ebesifisa ngayo nathi nakho nawe uyancoma. Shuthi obekubukwa amehlo kwathokozisini. Yes. Gandaganda, you are one of a fast growing artist, female artist. Ukhula ngokusheshsha. Angicabanga ukuthi esikhathini oqale ngaso ukuthi ube sebantwini uma sikala leso sikhathi siza manje igama lakho linyuka ngokukhulu ukusheshsha. Kusho ukuthini lokho kuwena? Ngizochaza nje kafushane. Ngichaze ngesihlahla. Isihlahla sivele esikhule nje. Impande zingekho. Qale kube nezimpande eziqinile. Ezihlabahlosile. Ezokwenza ukuthi isihlahla mesikhula siqhakaze. Ngisho njalo nje. Ngiyacabanga ukuthi abantu bayazi ukuthi ngikhuluma ngani ngoba la ngiphekwa khona ngaze ngafihla nangelilodi la. Futhi ngenza sure ukuthi mengithola ithuba lokukhuluma ngikhulume ngakho. Ngibonge inkampani yami enkulu engisebenza phansi kwayo Indoni Music Production. Okumphathi wami uSisundoni. Izona impande ke lezi engikhuluma ngazo. Mina ngisihlahla lesi sikhule ngokusheshsha phambi kwamehla abantu. Yebo. Singeke sikhulume kakhulu ngomusic kodwa ngicabanga nje sithinte ipersonal life yakho. Uyabonakala kwezinye izikhathi ume phambili kwengane ezisakhula amatshitshi uba advisor ezimweni zempilo ezihlukahlukene. Usithatha kuphi istrength esingaka sokwazi ukuthi ume phambili kwabantu ubabonise ngokuthi impilo injani la ngaphandle? Nakho lokho futhi ngichaza kafushane. Ngikubekise ngoplastic. Uplastic uyaphatha uphethwe. Engasho ukuthi kunomama wangasekhaya, mama Mkhonza, ube umama kimi wangiphatha. Wase ngifundisa ukuphatha. Ingakho ngikwazi ukuma phambi kwalezi izingane, ngitshele nami aye ngitshela khona. Engangitsheli ke ngingedwa aye ngangivalele endlini engitshela. Cha wayesitshela sibe baningi bese kuya ngokuthi ngeke size siphumelele konke sonke kanye kanye. Ngesimuzwa futhi sonke kanye kanye. Mina ngibala kulaba bamuzwa. Ingakho nami nginesibindi sokuma phambi kwale ngane ngitshele nami ngendlela ayengitshela ngayo naye ngoba yangiphumelelisa. Ukube angizange ngibe ileyo ngane entombazane ngaba ngikho la namhlanje. Ngoba uSisundoni uzwana nezingane eziphethe kahle. Uzwana nezingane eyisizekayo. Angiboni ukuthi wayengangipha ithuba elinjengalelo ukube angimlayela ngalo mama engimshoyo. Wakwamkhonza ethelezini. Sesivala nje mhlambe kusho ukuthini ukuzigcina as umuntu wesifazane sasemncane? Kusho okuningi kakhulu ebafu. Ngoba ngisho ngathi usuhambile ke empilweni waqhuzuka. Lokho akusho ukuthi ziphathe ngeze. Lokho akusho ukuthi salusuyinikela. Lokho akusho ukuthi zeye wena mangabe uhlangene nabanye. Qhubeka uyiphathe kahle kuphuma efashionini. Yenzeka ukuthi phambuka endleleni kodwa avuka uyicoshe. Uphinde uqhubeke nempilo futhi. Akusaleli. Akubhalwe emzimbeni ukuthi wena wenza okuthile. Kusho ukuthi manje zisabe cha. Wena sabe ihlazo nje ukuthi ungaliphindi bese uqhubela phambili nempilo
abantu bayiphathe kahle kubaluleke kakhulu lokho. Yebo. Sesivala konje abantu sikhumbuza abantu emakhaya mabefuna ukuxhumana nogandaganda bamlandele athi nama-social handles wakho. Ugandaganda nje ugandaganda yonke indawo. Yes. Uma ukabhala nje ukuthi Gandaganda Mboma uzongithola ku-Facebook, uzongithola ku-TikTok, uzongithola ku-Instagram Gandaganda Mboma. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Le mbali sisazoza ukuthi sibuyaphi. Ayikhulumi. Sizofundulula soze sithole. Siyabonga ngani zakwethu.